Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Njengokujwayelekile-ke sizosiqala isifundo sethu ngokuthi sifunde kuleli shadi lethu eliwujikelele. Leli shadi lethu-ke linonkamisa esibabiza sikhamise umlomo singayihlanganisi iy'ndebe. Bese liba nongwaqa esithi masibabiza-ke bona siy'hlanganise iy'ndebe sisebenzise nolimi, sisebenzise nolwanga, nakho konke okwenza ukuthi sikhulume. Onkamisa-ke bethu bathi a, e, i, o, u. Bese kuba ongwaqa ngakulolu hlangothi sithi b, c, d, f, g, h, j, k, l, m, n, p, q, r, s, t, v, w, x, y, z. Uma-ke labongwaqa sesibahlanganise nonkamisa kuyaye bese kuphuma izinhlamvu uma sithi nje bo, ba, be, bi, bo, bu, c, ca, ce, ci, co, cu, d, da, de, di, do, du, f, fa, fe, fi, fo, fu, g, ga, ge, gi, go, gu, h, ha, he, hi, ho, hu, j, ja, je, ji, jo, ju, k, ka, ke, ki, ko, ku, l, la, le, li, lo, lu, m, ma, me, mi, mo, mu, n, na, ne, ni, no, nu, p, pa, pe, pi, po, pu, q, qa, qe, qi, qo, qu, r, ra, re, ri, ro, ru, s, sa, se, si, so, su, t, ta, te, ti, to, tu, v, va, ve, vi, vo, vu, w, wa, we, wi, wo, wu, x, xa, xe, xi, xo, xu, y, ya, ye, yi, yo, yu, z, za, ze, zi, zo, zu. Leli shadi-ke liwumgogodla wokufunda ulimi lwesiZulu. Ungalifunda-ke futhi uyilise enzansi uma uliqala lapha phezulu, uhlanganise bonke onkamisa kanye nongwaqa ize iphelele i-alphabet. Uthi A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ihamba kanjalo-ke i-alphabet yethu. Umsindo-ke esizowufunda namhlanje uthi B. Bese kuba onkamisa-ke lapha ngenzansi o E, O, I, A, U. Nali-ke ishadi okuncomekayo ukuthi nawe mfundi ube nalo, ungakhona nokuthi uzenzele leli shadi elinomsindo u-B. Yonke le ndawo uyababona o-B, kukhona kanye nonkamisa o-I, U, E, O, njalo njalo. Ungazenzela-ke lamashadi amancane bese uwakhanda wenze njengomdlalo we-Scrabble iy'ngane eziyaye ziwudlale lapho kupelwa khona amagama. Ungapela-ke amagama esiZulu ngokuthi usebenzise lamashadi amancane. Umsindo B uyatholakala ke kulamagama. Kukhona la amabele, kukhona amabele. Amabele ke impuphu le egayiwe eyenziwe ngamabele, siyaye sipheke nangayo umdoko, umnandi kabi umdoko wamabele. Amabele-ke la abonakala kule mpuphu. Bese kuba khona umoba, nasegameni elithi umoba futhi ukhona umsindo othi B. Umoba-ke yilona esenza ngawo ushukela. Uyaye utshalwe-ke emasimini amakhulu abizwa ngokuthiwa izimoba, bese uyathathwa uyisiwe emshinini kashukela uyogaywa usikhandele ushukela. Umoba lo wokwenza ushukela. Bese siba nobisi. Ubisi silijwayele-ke liyaye lusengwe ey'nkomeni, kwesinye isikhathi lwenziwe ngesoya. Siyaye silisebenzise-ke ubisi, mhlampe silifake kuwumdoko noma siliphuze noma senze ezinye izidlo ezenziwa ngobisi. U-B ukhona-ke egameni elithi ubisi, umsindo B siyawuthola. Bese kuba isibuko. Isibuko siyasisebenzisa-ke ukuthi siyibuke uma siyilungisa mhlampe noma ngabe siyakama noma ngabe siyagcobisa noma kukhona okunye esikubukayo ebusweni bethu siyasisebenzisa isibuko. Ukhona-ke futhi umsindo othi bu egameni elithi isibuko. Bese siba nezibalo, sithi izibalo lezi lapho kuhlanganiswa khona kuphinde kususwe khona njengoba niyibona nje izibalo. Ngiyazi-ke futhi ukuthi niyasifunda isifundo sezibalo, niyazazi izibalo. Nakhona umsindo b uyatholakala egameni elithi izibalo. Sesiza lapha-ke ekwakheni manje amagama ngalezi zinhlamvu bese sithi a simbeke, sithi b naye simbeke, a b o. Uma sesihlanganisa sesifunda-ke igama lithi ababo. Siphinde sihlanganise u b a b a bese sithi ubaba. Akhandwa kanjalo-ke amagama olimini lwesiZulu. Nasi-ke isifundo sethu esithi ubaba. Nasi-ke isithombe sikababa siyasibona nomsindo u-B ukhona lo esikhuluma ngawo namhlanje. Lapha-ke sizobe sesiyabhala-ke kulezi zikhala esinazo sibhale umsindo B ukuze la magama ethu afundeke. Sibhala-ke umsindo B la. Nalapha sibhale umsindo B. Igama-ke bese siyalifunda lithi ubaba. Ubaba. Bese egameni elilandelayo futhi siyafaka umsindo B kulesi sikhala. Sesiwufakile umsindo B. Silifunde igama umoba. Umoba. Egameni lethu elilandelayo siyabhala futhi umsindo B lapha esikhaleni nakulesi esilandelayo futhi siyawubhala umsindo B bese siyalifunda-ke igama lithi amabibi, amabibi. Siphinde sifake futhi u-B lapha esikhaleni. Bese siyalifunda-ke igama futhi lithi abami. Abami. Siwakha kanjalo-ke amagama olimini lwesiZulu ngokuhlanganisa onkamisa kanye nongwaqa owumsindo bu kulesi sifundo sanamhlanje bese siyawafunda-ke amagama siwafundeni futhi. Ubaba, umoba, amabibi, abami. Uma sesiwabhalile-ke amagama lana kufaneke sizijwayeze-ke ukuwafunda. Bese kuba khona-ke imisho. Siyayifunda-ke imisho yethu ithi ubaba umi, baba ima, ubaba umema obaba, abami obaba abemi. Bemi obaba bami. Obaba beba umoba. Umoba mubi. Mama mabi amabibi. Iyona-ke imisho yethu le esiyifundayo. Bese-ke sifunda-ke la magama-ke akulolu hlu lokuqala nolwesibili nolwesithathu nolwesine. Kulolu hlu-ke lwamagama olusekuqaleni, amagama amafishane la aqala ngonkamisa bese kuba uhlamvu-ke ekugcineni. Siyafunda-ke amagama abi, abe, ube, ubi, iba, obo, ebe, ubu, ubo, ibe, abu, ubo, obi, oba, uba, ibu, ebo, ibi, abo. Bese kuba yilolu hla lwesibili-ke lapho kuba yiy'nhlamvu ezimbili khona. Siyafunda-ke futhi bibi, beba, bebu, baba, babo, babe, babu, bubu, bebo, Bibu, bobo, bebe, bubo, bibo, bobi, bibe, bubi, bebi, bube, bobu, boba, mubi, bume. Niyabona-ke lapha kulawa okugcina amabili sesihlanganisile umsindo la sahlanganisa nobo bese sithi mubi. Nalapha futhi sihlanganisile umsindo bu nomsindo mu sase sithi bume. Lapha-ke ohlweni lwesithathu amagama ethu aqala ngonkamisa onke bese kuba izinhlamvu ezimbili ezilandelayo, kwamanye zintathu. Ubaba, ubebu, ubibi, ubeba, abebe, ububi, ibobe, obabe, bebabi, ibebe, obebu, ububo, obaba, abebe, ebebu, ebibe, ababu, ebobe, ubibo, ebube, umoba. Niyabona nalapha futhi umsindo useyangena kanye nomsindo ubu bese sikhanda igama elithi umoba, njengalona kade sikhuluma ngawo sithi senza ngawo ushukela. Bebemi, mabame. Bese siza la kulolu hlu lwethu lokugcina. Bo, ba, bi, be, bu. Bese kuba onkamisa futhi a, i, o, e, u. Kuhle-ke bafundi ukuthi siyisebenzise nencwadi ehambisanayo nalezi y'fundo zethu. Ile ncwadi esiyisebenzisayo kuzo zonke lezi y'fundo zethu esesizenzile nezinye ey'sazolandela. Le ncwadi-ke yethu iyatholakala-ke futhi kuthina. Ungathintana noSimphiwe uma udinga ukuthi uyithole le ncwadi uzifundele nawe kuyo uphinde ulandele lezi zifundo zethu. USimphiwe-ke utholakala enombolweni u-082 590 9245. Inombolo kaSimphiwe-ke leyo atholakala kuyona. Iyatholakala futhi le ncwadi kuNozipho enombolweni ethi 083 317 1289. Inombolo kaNozipho-ke leyo atholakala kuyona. Ungazitholela-ke le ncwadi nawe uzifundele uphinde ulandele-ke futhi izifundo zethu zakwa-YouTube. Siyabonga, nisale kahle bafundi.